Ngicela ukubingelela-ke babukeli bethu, sesiphinde sabuya singezikaMaskandi EMK. Ungasesha nje laphaya ezikaMaskandi EMK ukuze abanye bayithole i-channel yethu. Ungakhohlwa ukusubscribe-a, ulike, ukhomente bese upressa nebell laphaya. Sesibuyile-ke futhi nezinye iy'ndaba zikaMaskandi. Uma sibheka laphaya kuMaskandi nje wonke izinto ezenzakalayo, njengoba sazi ukuthi bekufanele kube nomcimbi wamthandeni bemukela njengoba ephuma le kosimela phesheya e-UK. Abaculi abaningi-ke sebephawule ngokungena kwezingcingo ezivela laphaya kumbuso wamaciko, ubakhethisa ukuthi uma ngabe beya emcimbini kamthandeni ngeke besaya emcimbini wombuso wamaciko. Amanye-ke amaciko anjengoduma kahle, uduma kahle ukhethe ukuthi avela ayiyeke yombili imicimbi angayi kuyona ngoba ubengafuni ukuthatha uhlangothi ngoba ukhala ngokuthi akekho axabene naye. Kodwa-ke umuntu onjengoDlubheke uselithathile isayidi, wathi cha, usemsize kakhulu ezintweni ey'ningi, ngeke aze akwazi ukungathathi isayidi lakhe wabeka laphaya ukuthi uzoyibuyisela imali kamthandeni. Bese kuthi-ke u-Ali Mgube yena noma ebeke ngokuthi hhayi imali ayiphelele, ngeke aze hhayi imali ingaphelele, naye usesaba nje ukubeka obala ukuthi uselithathile isayidi. Kahle kahle ubethi uzoya ngoba ubethulile iphosti ingakaphumi. Kanti-ke naye futhi umhlengemali wakubeka kwacaca ukuthi amavukela mbuso opotso uthe ngeke-ke baze balibeke kulo mcimbi. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe-a, ulike bese uyakhomenta. Siyabonga. ezikaMaskandi EMK.